Indabenkulu. Indabenkulu. Hello, Nkosazana kaXolo ethempelini lasemnotheni ithempeli eMtuba. Amen. Siyabonga ithuba sesiliphiwe ubaba uMshumayeli ukuthi size nathi sizofakaza ngoshembe sithi uNkulunkulu ethempelini lasemnotheni ngoba kuyakhiwa nakhona umuzi ababa kuyenzeka ngelinye ilanga kuyinkonzo yothando njengoba sihlangene nje namhlanje. Amen. MaNazaretha kukhona ubaba owasendaweni owayengayigqokile ingubo emhlophe owayengangenile ngaphakathi ethempelini ehleli ngaphandle ngeyinkinga-ke zokugula wayehleli esihlalweni. Shuthi kuyenzeka ukuthi mase kunikelwa nje bese fikelwa isithongwana bese kungathi uyalala. Uma elala uthi wabona kungathi kudlula izitini, ngazi ukuthi kudlula izitini ziyi-slide show la emehlweni. Uma edlula isitini sibhalwe igama lomuntu, sibhalwe igama lomuntu uthi bese kuqhamuka isitini esasingabhaliwe ngokucaca kahle. Kwabe sekuba khona okhulumayo kuye wathi lesi sitini asibonayo sibhalwe igama lakhe kodwa alilotshiwe kahle. Wabe eseyaphaphama ngaso leso sikhathi wakhipha umnikelo wathi na uyanikela ukuthi kuqhubeke kwakhiwa umuzi wonyazi. Amen. Wona futhi lo muzi wonyazi kuyenzeka ukuthi ngo-2020 ngesikhathi nje la i-COVID eyayimbi khona kakhulu, ubaba wasethempelini wakwaMkhwanazi yayisimbambe phansi eselele kwikhoma esibhedlela impela. Uthi wabonelele ebusuku kungathi ubheke khona emnothweni kodwa kwabe sekukhuluma into kuye yathi akajike ngoba umsebenzi wakho uyabonakala ukuthi uyawunikelela lo yamuzi. Wabe kuphaphama kwakhe yaphela kanjalo i-COVID. Siyacela nathi uShembe ukuthi siphe amandla ukuthi sibe nawo amandla ukuthi siwunikelele umuzi wakhe ngoba konke isimende nosimende nje nesitini okusetshenziswa ukuthi kwakhiwe okuthengwe ngeminikelo yabantu usuke bona. Nkosi busiseni kuzile. Indabenkulu.